Kasongo ye Mombali nanga Kasongo mbona wewo Songa libala Sanibonani babukeli kusaseyile champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazi nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ungaphela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazi abe nawo amanyala. Bayabhala abantu basenekele indaba zabo njengoba zinjalo sibeseke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje ke Nkosi yami senekelwe mangingachithi isikhathi sanibonani eMafeking amanyala kuyohlala kwamanyala noma ngathiwa bheke ngakuwe noma ngathiwa wabhekanga ngakuwe kodwa ayohlala amanyala nje ayohlala amanyala. Khona abantu esibathola ngamanyala sicabanga ukuthi masebe nathi ngeke baze baqhubeke namanyala abo. Uqaphela indlela omthola ngayo umuntu wakho. Kunamantombazana esiwathola ngendlela ezithize kodwa maseyinathi se-expect ukuthi bona baphile ngale ndlela esifuna ngayo. Se-expect ukuthi benze lokhu thina esifisa ukuthi bakwenze. Amanyala ayohlala amanyala. Ngaye ngathola intombazana. Intombazana ngayithola inomuntu. Yangi-understandisa yathi mangi-understand ukuthi nomuntu kodwa ke singayenza into yethu siyifihle. Kwahamba isikhathi wathi yena akasamfili umuntu wakhe. Uyamiyeka usefuna ukuqhubeka nami. Ngavuma ngajabula ngathi ngayikhipha indoda. Khona kumngani wami obehleze ezibheka izinto macala wonke. Ayibheka ukuthi kusukela namhlanje kuze kuyoba nini iyohamba kanjani. Wangibuza lo mjitha wathi sorry. Njengoba lo muntu ekwazi ukuthi ashiye umuntu wakhe for wena ucabanga ukuthi angeke yena akushiye ngelinye ilanga akushiyela umunye umuntu. Izathu zini ezidala ukuthi ashiye umuntu wakhe? Ayengabona ukuthi eli out negative man. Endaweni ukuthi yangijabulela ukuthi mina ngikhiphe umjitha. Kahle ke lo wesimami wamshiyela lo wakakho ukuthi akasasebenzi. Njengoba mina ngimtholile nje ngiyasebenza so ngiyakwazi ukumnakekela. Sasibathathu ke esikimini sami. Omnye umjitha washaya ingane ezipetshisa etshwaleni. Wayishaya lengane kwagcina sekuyakhe seyiwinile. Yathi lengane utshwala vele izobiyeka beyiphuza utshwala ngoba kube nesizungu ingena umuntu ethandana naye. Ake wajabula kumngani wami ukuthi awu hayi usevukile naye upopile. Kanti akazange ukuthi sorry. Kanti akazange ukuthi usegaxele. Hayi qhubeke nale ntombi aqhubeka aphinda ambuze futhi umngani wethu lona ukuthi hayibo lo muntu umthole etshwaleni. Usethi manje uzabiyeka utshwala biyekele wena. Kanti lo muntu uyaqala yena ukuthandana ngawe. Hayi awuthi amaya kaqali. Manje mayithi uzayeka utshwala ngenxa yakho ucabanga ukuthi wena wedwa yena sekwasho kanjalo kuye. Nayi awuthayile awuthi negative nami ngibona le out of negative man. Ayiqhubeke nodali. Udala phuthu hey sengiyambona ushintshile. Dali kwenze njani? Hayi udala ushintshile.
Ayudala ngelinye ilanga azincama athi hayi yena usegrand ngami akasangifuni. Hayi bo dali kanjani manje? Athi ana sengi-right mina ngawe, sengithola umuntu ongcono. Hawu usho ukuthini uma uthi uthola umuntu ongcono? Because ngiyakwazi ukunakekela, ngiyakwazi ukuthi ngikwenzele noma yini oyifunayo. Wathi ya uyakwazi but zikhona izinto engingakwazi ukukucela zona because ngiyazi ngeke uzuzi-afford. Ngamthola ngamanyala, namanje usengishiya ngamanyala. Hayi nangempela, hayi ngibona ukuthi ugela ima kunje ayikho into engisengayenza, wangishiya. Zange kuphele ngisho 2 months wabuyela kumina ezoxolisa, ethi uyaxolisa akazi wayengenwe yini. Ngithi manje ukuphi umfana lwa ongishiyela yena? Athi hayi ngimlahlile. Ngithi hayi mose uqamba manga umlahlanga yena, ulahle wena, ulahle wena yena, hayi ukuthi wena ulahle yena. Hayi nangempela mina umlahlile. Ngithi khawumfonele-ke umtshele ukuthi uyaxolisa ngokumlahla bongaqondanga ukumzwisa ubuhlungu but bekuphoqa ukuthi nihlukane. Hayi ngeke ngize ngikwazi ukwenza lo. Ngithi hayi kifa ukwazi ukwenza-ke nama ngikuxolela sibuyelane, asibuyelane. Hayi abesekabuya athi hayi ngikheke ngcono ngimfonela, mfonele. Ayibamba umfana, mayibamba umfana khuluma eshesha intombazane, khuluma ishesha. Hayi yabona njengoba ngikulahlile bengaqondanga ukuzwisa ubuhlungu, inkinga sekuyaphoqa ukuthi sihlukane, ungixolele. Wadrop ifoni. Ngithi hayi mnikeze ithuba phela lokunaye azikhulumele. Hayi angisafuni ukukhuluma naye mina, ngithi mfonela azikhulumele. Ngathatha ifoni ngafona. Hayi-ke hello mfana, ngithule mina. Athi ugeliya njengoba bengikutshela. Besathi umfana hayi bo ubani manje uselahla omunye, yimi noma uwe? Athi hayi sisi ungazongijwayela kabi, awulingi ungijwayele kabi. Asho edrop ifoni umfana. Ngathi hayi-ke sisi ukulahlile umfana manje sowubuyela kumina ngoba nakwazi ukuthi ngiweak. Hayi ngiyaxolisa. Kwaba ngimiyeka kanjalo. Intombazana yamjithami awayithola ematshwaleni, yahamba yayetshwaleni, yathathwa umuntu. Kanti khona bayibonile bazomtshela u-out. Indlela owayithola ngayo intombi ile ndlela yokushiya ngayo. Kumele uqaphele ukuthi mengabe sowuzitshela ukuthi lo muntu lo ngampela ngiyamthatha ngimenza umaqondana, ubhekisise kuqala indlela enahlangana ngayo ukuthi nahlangana kanjani, ngoba le ndlela enahlangana ngayo ile ndlela azohamba ngayo. Ngiyabonga.